Haleluya. UNkulunkulu uyokufundisa ukuba umuntu wesifazane ugqoka kahle, ahloniphe umzimba wakhe. Haleluya. Kodwa ungakwazi, ungenayo uJesu Kristu, uyogqoka umathandi, uyogqoka amabhuluku, uyogqoka lezi zinwele zasesigogweni, uyogqoka, uyoyenza intando kaSathane, noma uthanda noma ungathandi, uzoyenza ngoba uyisigqila sesihogo, uyisigqila sikaSathane. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ulinikile ithuba lokuba thatha uJesu Kristu namhlanje ube ngumntwana kaNkulunkulu. Kumahhala mntakababa, awukhokhi lutho, awukhokhi lutho, umamukela uJesu mahhala. It is free of charge to accept Jesus Christ to be your Lord and Savior. Oh Lord, the Lord sent Jesus Christ to be the sin for the sinners, so that the sinners will no longer be the sinners, hallelujah, but to be the children of God, hallelujah. Are you the child of God or are you the person of God? Hallelujah. Today you get the chance to be the child of God. No one will see the kingdom unless he is born again. Hallelujah. Are you born again? Are you born of the word of God? Hallelujah. Or are you born of the devil? Hallelujah. Because bonke abazalwe kanye, hallelujah, bayofa kabili. Hallelujah. If you are born only once, if you have only one birthday, you are going to hell. The hell is alive. Is waiting for all those that are pride today. Is waiting for the sinners. Hallelujah. But God does not care if you are the devil does not care if you are a child. It does not care if you are a white man. It does not care if you are an Indian. It does not care if you believe in Shembe. It does not care if you believe in your ancestors. It does not care. He's going to throw you in hell. Hallelujah. But today, but Jesus Christ has stretched his arm for us so that we can grasp in his hand. Hallelujah. Thatha uJesu namhlanje ukudonsela kubaba. Haleluya, haleluya. Uthi uJesu, uma ningiphakamisa mina, nami ngiyokuphakamisa amadodana abantu abengabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje sophakamisa uJesu Kristu, sithi nawe phakamisa amehlo manje, sekade ubheke phansi. It's been a long time uhamba ubheke phansi. Haleluya. Ingenzeka uguqa phansi abantwini bakini, uthi bangamadlozi akini bakuthethelela. Haleluya. Ngabe kade yini uhlaba imbuzi, uhlabela abantu bakini, abantu abashaya esihogweni namhlanje? Haleluya. Kodwa namhlanje ukhona uJesu ovele ezulwini. Haleluya. Kanjalo waphinde waphindela esihlalweni ngasekunene sesihlalo sikaNkulunkulu ezulwini. Haleluya. Namhlanje uyazi abantu bakini basesihogweni, ngoba uma uye esangomeni, isangoma sokutshela ukuthi abakini, haleluya, abaphansi. Haleluya, haleluya. Ngabe usakhonza abaphansi yini na? Nawe uyaphansi esihogweni. Haleluya. Kodwa uJesu siyazi ukuthi usekhaya ezulwini, kanjalo nababheka kuye baye ekhaya ezulwini. Thatha uJesu namhlanje ube ngumntwana kaNkulunkulu, ulahle izono zakho. UNkulunkulu kuphela unamandla okukuthethelela. UNkulunkulu kuphela onamandla okukulahlisa izono zakho. Angeke ukwazi ukuzilahla izono. Haleluya. Nami ngakuzama ukukuyeka ukujola. Haleluya. Ngakuzama ukukuyeka ukujola. Iy'ntombi zizinhle, ziyilungisa, zigqoka amacici, zigqoka ama-jewellery, zifaka iy'nwele ezinhle ezibukeka zizinhle, kodwa zimbi kuNkulunkulu. Haleluya. Ziyisinengiso. Nami ngibona iy'ntombi ezinhle ezigqebhezayo, eziveza amathanga, ngihale nami ngingumntwana, ngithi ngikuyekile ukujola, kodwa ziveza amathanga. Ngihale ngithi ngeke, ukujola kuhle, kumnandi, ngoba vele ngiphuma kuko. Kodwa uNkulunkulu wanginika amandla okunqoba ukujola. Haleluya. Nawe ingenzeka ukuthi namhlanje awusasifuni isono, ingenzeka ukuthi awusafuni ukubhema, awusafuni ukuthakatha, awusafuni ukugqebheza. Haleluya. UNkulunkulu unamandla okukukhulula ezonweni zakho. Haleluya, haleluya. Uthi umbhala, anazi yini na ukuthi imvelo ingaba inifundisi yini na ukuthi kuyihlazo ukuba indoda ibe ney'nwele ezinde? Haleluya. UNkulunkulu kuphela ovula lawo mehlo. Uthi anazi yini na nokuthi imvelo ayisane nisafuni ngisho emvelweni ukuthi kuyihlazo yini na ukuba owesilisa beney'nwele ezinde? Haleluya. Nami ngangine-fade, ngangigunda i-fade, yayingifanela futhi. Haleluya. Ngangiyigundela kamnandi nje, ngicithi. Haleluya. Iy'ntombi nami zingibone. Haleluya. Uma ngaba ngibhorekile kuwulwesihlanu noma kuwumgqibelo, ngihambe ngiye eklabhini. Haleluya. Ngifike lapha ngiphake, ngithi ngiyaphaka. Haleluya. Ngimosha imali uNkulunkulu angiphe yona ukuba ngizondle kanye nabantu basekhaya. Haleluya. Nami ngiyiphekela kamnandi, ngiphakela abantu besifazane khona ukuze ngihambe ngiyolala naye. Haleluya, haleluya. Ngangiyisoni nami, ngangiphila impilo engithandayo. Haleluya. Ngiphila impilo engamthokozisa uNkulunkulu. Ingabe iyamthokozisa yini naye leyo mpilo oyiphilayo? Haleluya. UJesu Kristu khona namhlanje uyokugqokisa kahle, akufundise ukuthi lo mzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Thatha uJesu namhlanje, mntakababa, kumahhala ha, awukhokhi lutho, awukhokhi imali, ngoba lo gwayi owubhemayo ukhipha imali uyowuthenga. Haleluya. Uma ngabe uyothenga ubhiya ukhipha imali. Haleluya. Uma ngabe ufuna uvakashelwa intombi yakho, uyisendela imali. Haleluya, haleluya. Iziqamba amanga intombi. Haleluya. Ithi ayinayo imali yokugibela, inayo. Haleluya. Ngoba ufuna ukuyokwenza, ngenxa yokuthi nje ufuna nje ukuzenelisa iy'nkanuko eyothatha 3 minutes. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu yena uyokunika ukusutha okuphakade. Haleluya, haleluya. Amen. Uyothola impilo ewuphila okuphakade, lapho kungasekho khona ukukhala, kungasekho khona kungasekho inyembezi, akusekho lutho, kodwa sekunokujabula kuphela, sekunokuthokoza. Nanamhlanje sisavele savuliwe isikhala. Haleluya. Nawe usengangena, mntakababa, usengangena uthole nje uba ngumntwana kaNkulunkulu. Yamukela uJesu namhlanje, ube ngumntwana kaNkulunkulu, ngoba ngaphandle kwaJesu Kristu uyolahla esigogweni. Yamukela uJesu namhlanje. UJesu Kristu is God in the flesh. Hallelujah. Accept Jesus Christ today. He came to redeem the sinners so that they will not longer be the sinners. He died for the living so that the living will no longer live for themselves, but for him who died for them. But he rose again. Hallelujah. You will also rise again. Hallelujah. Take Jesus Christ today and he will be your Lord and be your Savior. Hallelujah. He is faithful. Your family can be faithful, but he cannot, they will not always be with you wherever you want them. Hallelujah.